Hallelujah. La sithola uHezekiya lithi iBhayibheli uHezekiya uNkulunkulu uyamholela uthi mangaye esigodini samathambo omileyo. Number 1, amathambo omileyo bekade ngamathambo ayekade ewumuntu ofile. Sonke siyazi ukuthi amathambo once angena ethuneni agujele emgodini eboxini abamhlophe awasabi umuntu again. Umuntu once wafa wangcwatha akasaphinde avuka ngithi. So lithi iBhayibheli uHezekiya uNkulunkulu yamthuma uthi Hezekiya hamba uye esigodini samathambo omileyo. Uthi uHezekiya mase uthi uNkulunkulu kuHezekiya mawusufika phezulu bese uyaprofeta phezulu lawo mathambo omileyo. Lithi iBhayibheli uHezekiya mayefike babona kwayena wekade engazi ukuthi azovuka lamathambo. Yingakho uma ngabe efunda usufunda kuverse 3 uthi uverse 3 wayesethi kimi indodana yomuntu la mathambo angaphila na. Ngathi Nkosi Jehova wena uyazi. Okusho ukuthi even here wekade engasure yokuthi amathambo angaphili. Lithi iBhayibheli wabesesethi uNkulunkulu kuye Hezekiya profeta phezulu kwalamathambo. Uthi lamathambo mawanjani mawahlangana. Lithi iBhayibheli amathambo uHezekiya waprofeta phezulu kwawo. Wathi mathambo hlangana. Wathi mathambo izwane izwi likaNkulunkulu hlangana. Lithi iBhayibheli kwaba khona umsindo phakathi emgodini wamathambo. Kwahlangana ithambo okusho ukuthi ingane yasondela ngapha embanjweni. Okusho ukuthi idolo lahlangana nethambo lomlenze. Okusho ukuthi kena inyama yomsipha yahluma. Okusho ukuthi kena la kade neyimoya khona kwahluma imoya. La kade kunenwele khona kwahluma imoya. Lithi iBhayibheli wabese sethi uNkulunkulu kuwe lawo mathambo phefumulela umoya wami phezulu kwawo. The only thing eyenze amathambo ahlangana ukuthi uHezekiya wasuka waya kuwo. Wathi mayesefika phezulu kwalamathambo wafika uHezekiya wakhuluma phezulu kwawo. So namhlanje ebusuku ngizofuna abantu abazophuma namhlanje la